Maye babu. Ubekwa yini ke futhi wena la? Wamuncu nje ke futhi inkinga yakho. Hey yazi ma, ngeke mina ngisakwazi ukuyimela lempilo uphakamani angiphilisa yona. Wenzeni manje umkhwenyana? Yazi mina ma sengihluleka ngisho nakuyichaza mina lento le angenzela yona uphakamani. Yini kwenze njalo? Phakamani ma, mina angiyazi lento uNkulunkulu uthi indaba anginike isiqalekiso samkhwenyana. Hayi. Mina ngiyabuya ke ngisaphinde ngihlale kulowa muntu. Uzohlala ke khona ke lapha kaNgwenya ngoba phela uyazi umndeni wakho nowona osondlayo. Mawubuya wena thina sisoba yini? Angeke ma kuze kulunge ukuthi ngibuyele kulowa muzi. Uphakamani mina mama ngikhuluma naye izinto akasanginaki, ngisho indaba yami Seka amazonto ungasaqali. Wena ke uyabuyela lapha yapha. Uyodlala irole yakho kumkhwenyana. Uwe ozobuyela lapha kaNgwenya. Ngoba thina uyazi siphila ngabo la. Angeke ma uzukubone-ke lokho, ngeke nje ma, ngeke mina ngiyoqoqa imithwalo yami yonke, amasakana bonke lapha kulowa muzi, ngiyabuya ngizala ekhaya. Ngeke nje mina ngisakwazi ukuphila leya mpilo uphakamani angiphilisayo. Wena uhlulwa yini wena ukwenza umkhwenyana yabe right? Ngoba phela shuthi uwe inkinga. Yazi we ma, mina angazi ukuthi lento yaphakamani sefike ngiyichaze kangaki. Ngoba uphakamani usenokufika ngisho nangamantombazane lapha endlini. Mina kodwa uthi ngumfazi wakhe uphakamani. Feke ngibuyele khona ngihlale naye. Shuthi phela wena inkinga njengoba bengishilo ngiseqanga ngathi inkinga uwe. Nawe enze ezinye izinto ezenziwa amanye amantombazane ethandeka. Ufuna ukufundiswa yimina? Agcina amadoda ehleli. Wena yini ungayigcina yakho njengoba izilanda abanye nje. Kanti wena wenza njani wena? Uyazi ukuthi phekhe ngiyasangenzele lutho njengoba kuyi-Valentine. Uzohamba ayozigruva nezikebereshe zakhe lapha kodwa mina imina umfazi wakhe. Imina ma umfazi akholala naye lapha embhedeni omphekela ayinelayo. Kodwa fake mina ngibekezele lo msangana angenzela wona. Ingakho-ke ngithi mina ngiyabuya la ekhaya. Elikamazondi-ke ithi-ke Thandeka mntanami. Wena siqu sakho uyabuyela lapha kwaNgwenya. Ngoba thina la ekhaya siphila abantu bakaNgwenya. Sichama bakwaNgwenya, sibhosha bakwaNgwenya, sidla bakwaNgwenya. Umsebenzi wakho wena ukuthi uye lapha kwaNgwenya uyokhama imali, uyangizwa? Yini futhi wena? Vele nani umsebenzi wayilutho nje yonke into eniyaziyo ukuhlala nje nibukane emehlweni nangi nomunye uthi uyabuya emendweni wena uhlula ukushanela igceke. Ayikho into eniyenza ni useless. Silingo seyingane useless njengani. Niyangicika. Aha. Madoda, manje isikhathele semhleni kasophansi. Ngiyabuza. Madoda sifaka u-8 la. U-1 manje isikhathi. Yena break le. Yena break le madoda. Madoda ngizomkasa nabantu madoda. Kuyasetshenzwa madoda. Kuyasetshenzwa. Akusizodlalwa la. Ngiyaniholela madoda njengoba nenza into eniyenzayo. Hayi madoda, hayi madoda. Hayi. Akuzile kuzodlalwa la. Nisho masengasawudinga umsebenzi. Madoda nafungama. Nafungama madoda. Madoda nginikeza 5 minutes. Kulo 5 minutes sengisalele 2 minutes. Siyakhuluma nanje banihleli ibreak yenu. Kodwa yini inkinga yenu madoda? Ezosanganisa nini? Hayi ngizokusanganisa manje. Yes. Hey samukelo bra wami. Yabo mina ngicabanga uyiyeka phansi lempilo mfethu. Muyeka lempilo uzokwenzani bafo? Because uyabona kunzima la ngaphandle. Ayikho enye into esingayenza ukubekezela nje kuphela. Madoda uphelile 5 minutes lapha kusetshenzwe madoda. Kusetshenzwe madoda. Ulalelu Jesu. Khathaleke manje. Hawu! Nali lolu ugodo lwami ade ngangilifuna.
Hawu, uyabona-ke nemikhuba yala ekhaya yontuthuko liyafa ithanki lami lana. Wentuthuko! Wentuthuko wena! Ma! Ngiyakubiza wena wathi. Ngifuna ulokhuze la. Thatha la. Vela ukho umsebenzi wakho. Donsa la. Wena ukho umsebenzi wakho la ekhaya. Ayikho into okwazi ukuyena. Nani uhlulelo lokhodo awunamsebenzi walutho wena. Phela lento idinga isaha phela lento loma. Anginamoto yomandla. Angifuni isahwe. Ngifuna ukuthi uyikhiphe kanje uyidonse usebenzise amandla akho njengendoda. Kanti wena yini umsebenzi wakho? Phela ngiyawasebenzisa phela amandla lawo. Ma, Wona la amandla ngiwasebenzisayo. uthuko wena uyabheda wena umbhedo nje wendoda. Sengaze ngiqasha abanye abantu. Fanele ngivele ngiyibizele yena. Mana phela ma. Mana phela ma usafuna ukukhuluma na. Yini into oyifuna ukukhuluma nami? Mina ngifuna ukukhuluma nawe wena useless wena. Mina ngikhuluma nabantu abanemali. Yabo umfana wakho ngenyanga umkhwenyana wakwami monemali. Uyangizwa ukuthi ngithini kuwena? Hayi wena useless. Phela ma umkhwenyana wakho yamhlumeza udadewethu. Umhlukumezane? Yini amhlukumezayo njengoba udadewenu ekhalela iValentine nje? Engakhalela iValentine yena ashadwa. Hayi nina ni-useless nonke nina ningihlukaneni nami phansi. Uhlulwa ugodo lolu. Uzomkhulumela indaba zodadewenu abahlukunyezwayo. Kodwa unya abantu bakangwenya. Asuka. Ha. Sanibona khuluma. Ngibona ngithole ikhumba na. Ya? Esekuseni, yetha. Zwakala la ntwana. Ngizezwakala wona yini? Awukhoni manje kodwa ngivumile ungibingelela nje. Wena, ungitshela waqoka nje uphuma. Khoni manje ngiphuma la enduneni bese sinika isipani esincane. Enduneni, awazi ukuthi imini ophethe la endaweni, ha? Bengakwazi lokho khoni manje. Induna nje bese siyayela ukuthi senzeni thina. Lalela ntwana, uzothatha nalo ikhadi lami, ne? Uzohambe lapha eshop, ubambele ichepisi, yes? Chepisi. Khoni manje ngiyodlala ngabo. Samele ngibamba namaphini akho kuwezinto ezihlanu. Awungakwazi nakwethengela wena isitolo sesila eduze lela xolisa khoni manje. Uphuma kuyosebenza nzima kabi. Ungixolele khoni manje. Lalela la ntwana. Uyabona-ke? Uzohamba uniyongithengela le nto. Phela ngifuna ukuthi iValentine ubaby athole ichepisi yabo ethi mayindlalela amaflower caca bamba-ke ntwana phuthuma awunyakaze-ke ntwana pin 227 kumele agoduke lo ngibuka kanje Ukudla kuphi? Awunikwe kade asibambisene la endlini. Asibambisene manje wangikhombisa amabhodo udle bekwenze njani? Nikiwe kumele ngabe uphekile, wathi uhleli ukwenzani la endlini nikiwe? Uphi umsebenzi wakho la endlini? Wathini Jabulani ukuthi kumele ngabe ngibhekile ngumfazi wakho mina Jabulani? Ngumfazi wakho mina. Wathi ngiyazama nikiwe, ngiyazama. Jabulani, that's the thing. You always saying uyazama. You always saying uyazama. Imizamo yakho ayikho bra. Imizamo yakho ayikho. You are useless. You are shame of a man. Uyakwazi lokho? Uyakwazi lokho? Maningi amadoda angifunayo nemnyango Jabulani. Ngizomela ukuthi wena uzompilo Hambe kuwo amadoda afunayo, phela hambe kuwo amadoda afunayo nikiwe. Hambe kuwo phela ngoba manje mina angimelisi. Futhi vele mina vele all the time wena ulindele ukuthi mina ngihambe ngiyakubona. Ingakho Jabulani uba useless wenza izinto ezi-wrong all the time Jabulani. Wena uma ngifuna imali hlezi ufuna la unayo uyazama this. Kumanje my nails are not done and kade ngicela imali yokuthi ngifuna ukwenza inzipho. Iphi imali Jabulani? Ngiyakwazi lokho. Uyakwazi iphi imali Jabulani? Sithandwa sami. Jabulani. iValentine namhlanje. Yes, Right. it's Valentine. Anginamali. Imali iphelele Kanjani kasiphi. Jabulani but Ulungile imina, ulungile imina. what's this? Look at last month Jabulani and it's Valentine's Day. I'm supposed to be doing something. What am I doing? I'm sitting here ukuthi angiphekile. Angiphekile. Why don't you take the pot and upheke-ke wena-ke Jabulani? Ngoba phela-ke wena you this good man ohlezi elindele ukuthi efake ngenza izinto ezi-right. Eyi yazini nje. Oh, alright mngani, ngizoke ngi-check-e la ku-WhatsApp wami ngibone, ngiyabonga kakhulu.
Ngizobona ukuthi imaphi ama-documents adingakalayo bese ngiyakuthuma. Wavele naye usesendleleni ebuyayo uma ngicabanga. Mama. Oh, mama. Uqhamuka wami nje. Wakusuvala amafoni. Abafazi banamhlanje madam. Noma sibaphathele izinto ey'khala kahle ngosuku lwe-Valentine. Abajabuli nje. Awuthi manga nje kuwe ngisho esihlathini. Angitshele-ke mama, ubani lo ubukhuluma naye nje uvela amafoni? Hhayi, bengikhuluma nomngani wami la, sikhuluma mayelana nomsebenzi engitholele wona. Tholele mina umsebenzi. Njengoba sengichazile nje ngiyasho, manje fe ngiloye ngiyiphinda. Wena into engiyibuka kuwani engiboni kahle. Uyabona nje kini niyadla, nidla imali yakithi. Semali yami le, ungangiboni ngihlezi. Buka nje manje ngikuphatheleni. Iyona ndlela ongibonga ngayo leyo ngitshela ukuthi kumele ngitholele umsebenzi. Yazi nje okokuqala nje bese ngingasalindele lutho nje for i-Valentine kuwena njengoba ungena nje manje ngalesi sikhathi sekuhlwile nje sokuntambama. Abantu bonke kade bewatholela ama-gift abo, wena ima uzongilethela manje. Usayophanta imali yokungithengela. Mina nje ngithanda indoda nje esebenza njengoba ngiyichaza ukuthi nje ngikhulume nomngani wami akakutholele umsebenzi. So wena usuzovuka manje zonke iy'nsuku ngo-6 to 6 uyahamba uya emsebenzini. Angeke nje ngikwazi ukuhlalela indoda nje engasebenzi eqhamuka nje isithi nayo imali sithathephi. Ngifuna indoda evukayo. Lalela lawe mama. Uyabona yonke lento le ngiyenzele wena. So ukwazi ukutshela mina ukuthi ngihambe ngifuna umsebenzi. Into ebengiyilindele la kuyiyodwa. Ngifuna ukuthola ushayele thawula emhlophe la embhedeni. Yabo? Iyona into ebengifuna uyenze. Nayo yonke le nyoka kade yamongitshela yona. Yabona nje mama into okumele ngabe yenza. Angithi kuthiwa uthandeka uyathandeka. Into ebengiyilindele nje ukuthi sikhohlwe zinkinga wena uthathe lama-present engikuphathele wona uwavule. Enye into mama, into engidinayo kakhulu. Khona lo mfana wakini walapha. Mina kini ngayishaya zonke zaphelela, yabo? Kodwa manje ngimbone ejika lapha ngibuka kabi ngikhuluma nomunye umfana. Into ozoyenza nje mama ukuthi usondele la ngikuxina.